Ngiyabingelela ngegama leNkosi uJesu kuzo zonke indawo la kufinyelela khona imeseji ye-First Great Commandment. Ngithi ukuthula makube kini bathandwa, ngithemba futhi ukuthi ningene kahle eminyakeni omusha esikiwo namhlanje, u-2026. Kwividiyo yami yokuqala engiyenze ngo-2026 ngoba isikhathi eside abantu bekuma-holiday kanti nami la ebengikhona khona bekungekho nethiwekhi ukuthi ngingaphosta ividiyo, ngingenza ividiyo. Kodwa ngiyethemba ukuthi nisehlele eNkosini njengoba nami ngihlele eNkosini. Amen. Ngiyabonga futhi kubo bonke abaxhasayo lo msebenzi, bexhasa umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi ngikwazi ukuphosta amavidiyo njengoba niwabona kanje. Ngiyabonga, niyobonga uNkulunkulu ezulwini. Mina ngiya-appreciate-a nje umsebenzi eniwenzayo ukuthi ningakhathali, niqhubeke nikwenza nakwabanye, nakimi futhi ningakhathali ngokukwenza ngoba niyabonisa ukuthi niyakhathalela abanye abangakezwa leli zwi. Niyafisa ukuthi bezwe noma mina ngingenakho okuthi ngingenza ukuthi ngiphoste then kufinyelele la okufanele kufinyelele khona. Kodwa nikhona nina niyawenza lowo msebenzi. Kungeminye imisebenzi uNkulunkulu oyithandayo kakhulu owathi ningayeki ukunikela ngokuba lokho kuyamthokozisa kakhulu uNkulunkulu. Sazokhuluma futhi ngeminikelo ngoba sekunemibuzo eminingi about iminikelo, bese kuba nemibuzo eminingi about isabatha. Namhlanje ngizokhuluma ngesabatha. Ngifuna ukuthi ngibe nezimpendulo about isabatha, ukuthi isabatha liyini, ligcinwa kanjani isabatha. Ngiyabonga kakhulu bathandwa. Futhi kwabase-Swaziland ngiyeza 7 February, ngizobe ngise-Swaziland emanzini eMliba. Yikho la engizobe ngikhona khona e-Swaziland. Kunemvuselelo khona 7 February, all night prayer. Kuyobe kunemvuselelo emanzini eMliba. Ofuna ukuba khona oseSwatini engaxhumana nami ngizokwazi ukumtshela ukuthi kukuphi. Ngimfunele nama-location, into ezinjengalezo-ke. Or ngimxhumanise nomuntu ozo-direct-a mina, ozoyamukela mina ngegama leNkosi uJesu. So uma use-Swaziland wamukelekile, noma use-South Africa or ukuphi la ukhona khona, uma ufisa ukuba khona kumvuselelo ungakwazi ukuthi ube khona uma uxhumana nami ngegama leNkosi uJesu. Ngiyabonga futhi nakini enixhasa zonke lezi ngihambo engizihambayo ngoba ngokwami nje anginakho ukuthi ngakwazi ukuthi ngiye la engithunywa khona ukuthi ngiyefika khona, or ngiye la engifunwa khona ukuthi ngiyefika khona. Ngoba ngesinye isikhathi uthola ukuthi ngiyafuneka endaweni la engifuneka khona abanakho ukuthi bengangigibeza, futhi nami angeke ngikhale kibo ngoba bona bafuna izwi. Ngoba befuna izwi kanje, kufanele ngisho ukuthi yebo ngizoya, kodwa ukuthi ngizoya ngani kusuke kungekho kimi, kodwa uNkulunkulu ngiyazi ukuthi ukhona futhi uyasebenzisa abantu bakhe ukuthi benze umsebenzi wakhe. Ngiyakubonga kakhulu lokho, ngiya-appreciate-a futhi indlela enenza ngakhona ngoba nenza ukuthi umsebenzi engiwumiselwe nguNkulunkulu ube lula ukuthi uhambe. Njalo niyamsebenzela uNkulunkulu, unibhekile ngamunye ngamunye. Ngiyabonga kakhulu. Kunentombazana lapha eSwatini eyaphendukayo. Ithe iphendukile manje ngikhuluma kanje, ibeyigula ingaphilile kahle. Ngoba ibigula ingaphilile kahle, yakhuluma nami ifisa ukuthi isinde kuleyo mkhuhlane ngoba wayethi uma ekhuluma nami ngibona ukuthi imimoya le yamadimoni. Wachaza ukuthi ukuhamba kanjani, kuba kanjani kanjani. Usehambe indawo eziningi elokhu ephathekile emzimbeni ngenxa yale mimoya. Futhi sekusesigabeni sokuthi kufanele ukuthi ethwase. Ngase ngimphendula mina ngathi ngoba ukhuluma kanje, kuthiwa ngikunikeze incwadi okufanele uyifunde, ukuvuswa kaLazaro, John 11. Ufunde yona, wavuka uLazaro ekufeni. Kodwa ukuthi leyo ncwadi yayichazani, nami ngangakayanjulelwa
ngamnikeza yona ngoba kuthiwa ngimnikeze yona ayifunda. Ngayifunda emva kokuba sengimnikeze yona ukuthi uJesu wathi uma ukholwa kuphela uzoba right. Azange ngafika kuye, azange ngamkhulekela, ngambeka izandla, kodwa ngokukholwa ngezwi waqhubeka elokhu ehlele eNkosini elandela izimfundiso wasinda. So leyo ntombazane ekusindeni kwayo yenza njengentombazane yaseSamariya eyathi sizwa ukuthi nangu uMesiya, yagijima izwe lonke. Yakhuluma ukuthi ngihlangane noMesiya ukhona. Abantu bonke baphuma bazibonela, babona ukuthi nguye ngempela uMesiya abamlindileyo. Nale ntombazane yaseSwatini yenze ngendlela efanayo. Ithe ithola ukuphila, yasho ukuthi uJesu uyaphilisa. Waqala ukumema abantu, ekhuluma nabantu ukuthi uJesu uyaphilisa. Okwamanje nje uyasho ukuthi sengimeme ngisho omakhelwane, ngisho nasesigodini. Ngiyacela ukuthi nakanjani uphumelele ufike. Ngiyafisa ukuthi lolo hambo lube yimpumelelo ngoba ukhona ophilileyo ofakaza ngokuphila ngoJesu Kristu engabekwanga zandla. Yiko sithi uJesu akaxutshwa lalutho. Akukho nto okufanele ukuthi uyenze ukuthi uze uphile ngaphandle kokukholwa nje qha. Ukhole ezwini lakhe, umamukele, ukholwe nguye. Ukuthola ukuphila, uzokudirector yena ukuthi uzophila kanjani, uphile kuphi. Yebo, bakhona abaneziphiwo zokuphilisa. Kulungile, iya lapho bekubeka izandla uphile. Kodwa kulo vele ophiwe ukuthi akhulume izwi lokuphila kuwe, yamukela lokho. Ungafuni ukuthi aze akubeke isandla akukhulekele uphile ebengakuphiwanga lokho, ngoba sonke siphiwe iziphiwo ngokwesilinganisa somusa, njengokusho kwencwadi uPawulu uma ekhuluma ukuthi sonke siphiwe iziphiwo futhi asikho esiyeyisekileyo kunesomunye. Mina uma ngiphiwe sokukhuluma ngezwi, ukhona ophiwe sokuphilisa, naye u-right. Hhayi ukuthi ophiwe sokuphilisa akakhona ukukhuluma ngezwi, uyakhona ukukhuluma ngezwi. Hhayi ukuthi ophiwe ukukhuluma ngezwi akakhoni ukukhulekela ephilise. Uyakhona ukukhulekela ephilise, kodwa isiphiwo esihleli kuye kakhulu kuyabe kuyiso lesi asenzayo. Akufanele siphoqe ukwenza ezinye izinto obonayo ukuthi le angiyiphiwanga kakhulu. Yes, ikhona yona ngokukholwa nangokukhulekela nangokulunga, ngoba kuthiwa olungileyo uyakhona ukukhulekela umuntu ephila. Yes, siyakhona ukukwenza, kodwa isiphiwo esiyabe sihleli kuyabe kuyiso lesi vele engiyabe ngisebenza ngaso, ngenza ngaso. Wena uma ulalele uzwa izwi, ukholwa, usizwa ukuthi izwi likaNkulunkulu, ukholwa, uzophila. Ayisoze uphiliswe yimi, kodwa uzophiliswa nguNkulunkulu. Nguye okufanele edunyiswe ngokuphila kwakho. So yinto engithatha ingibeke eSwatini ngomsebenzi osiyenzwe indodakazi kaNkulunkulu, ngoba wathi uzothululela umoya kubo bonke abantu, amadodakazi namadodana, abadala nabancane. Kuzoba khona umoya ongcwele ozobasebenzisa. Uthe esizwa ukuphila okungaphakathi kwakhe, ngoba sewasinda lowo muntu engikhuluma ngayo. Esizwa ukuphila okungaphakathi kwakhe, esizwa ukukhululeka kwenyama nomzimba wakhe, wagijima washumayela la ashumayela khona ukuthi uJesu ungiphilisile. Kanjani na kube nzima ukuthi echaze kuye phambili, sefuna ukuthi lo muntu ozwe ngayo ukuthi ukhona uJesu uyaphilisa, sefuna ukuthi kube nguye ozayo ezochaza kuleyo ndawo ukuthi uphile kanjani, ungubani uJesu, uphilisa kanjani. Who is Jesus? Uphilisa kanjani? Ngegama leNkosi uJesu. So uhambo oluqondane nami okufanele ngiye kulo, ngicela singene namhlanje encwadini kaMathewu 19. Ngifuna nje ukuthi sikhulume ngeSabatha, sizwe ukuthi why kufanele siligcine. Kunemibuzo eminingi esiqondane nami about iSabatha engibonayo ukuthi abantu kufanele ukuthi bethole izimpendulo ngalokho. Ngicela sifunde incwadi uMathewu 19 evesini lika-16. Ithi, bheka-ke kwasondela kuye othile wathi, Mfundisi, ngiyakwenza ntoni enhle ukuba ngibe nokuphila okuphakade na? Yini engizoyenza enhle ukuthi ngibe nokuphila okungapheliyo, ukuphila okuphakade na? KuLuka 18 semncwadi ekhuluma
Ngakho lokho ithi ngiyayenza ntoni ukuze ngidle ifa lombuso na? Ngiphile impilo enaphakade na? Ngokukhuluma yini insizwa enothileyo ibhekele ukuthi mhlawumbe kufanele ukuthi inikele kube khona ezokwenza njengomuntu onemali ukuthi athole ukuphila okuphakade. Then uJesu uyaphendula uthi, wathi kuye, ungibuzelani ngokuhle na? Munye ongomuhle. Kepha uma uthanda ukungena ekuphileni, gcina imiyalelo. Uma uthanda ukungena ekuphileni, gcina imiyalelo. Yiphi imiyalelo yakhona? Uma ufunda uqhubeka ngayiya phambili, uyabuza lo okhuluma noJesu, insizwa enothileyo, wathi kuye, miphi na? UJesu wathi, yile, ungabulali, ungaphingi, ungebi, ungafakazi amanga, yazisa uyihlo nonyoko, wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Imiyalelo eyishumi uma uyifunda ku-Exodus 20, indaba ende kakhulu ukuthi ithethe u-Exodus 20 from verse 1 angazi until verse bani lana. From verse 1 uMosi echasisa ngemiyalo eyishumi ukuthi yiphi imiyalo eyishumi. From verse 1 until verse 17 kuyimiyalo eyishumi, kodwa la kube uvesi bani? Uvesi 16 to 19. Wayifinqa uJesu imiyalo eyishumi, kodwa uthe uma uthanda ukuthi ungene ekuphileni ongapheliyo, gcina imiyalelo. Waseyibala ukuthi yiphi le miyalelo, wayenza yaba mfishane, akasashongo ukuthi igcinwa kanjani leyo miyalelo. But asiyeni ku-Exodus 20 la okukhulunywa khona ngemiyalelo ukuthi igcinwa kanjani imiyalo, 10 Commandments. Uma ufuna ukungena ekuphileni okunaphakade. Imiyalelo eyishumi. uNkulunkulu wakhuluma onke la mazwi wathi, "NginguJehova uNkulunkulu wakho owakukhipha ezweni laseGibhithe, indlu yobugqila. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso okusezulwini ngaphezulu, nokusemhlabeni phansi, nokusemanzini phansi komhlaba." Umyalo wakuqala lo. Uthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. First commandment. I-commandment isho ukuthi yinto, is a must ukuthi uyenze. Is a command. Kufanele ukuthi ukwenze. Uyathanda awuthandi. Into yalwe ukuthi uyenze, kufanele uyenze. One of the 10 Commandments. Wothanda. Uthi nginguJehova uNkulunkulu wakho owakukhipha ezweni laseGibhithe, indlu yobugqili. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. I-command yakuqala le. Nenkulu futhi ukudlula wonke ama-command. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso wokusezulwini ngaphezulu, nokusemhlabeni phansi, nokusemanzini phansi komhlaba. Ungazikhothameli, ungazikhonzi, ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu, ngihambela ububi bawoyise kubantwana, kuso isizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo. Kepha ngibenzela umusa abayizizukulwane abangithandayo bagcine imiyalelo yami. Bheka, uma ungagcini imiyalo kaNkulunkulu, awoni wena wedwa, wona uze wehlisele nesiqalekiso kubantwana bakho nakusizukulwane sakho kuze kube yi-4th generation. Ulokhe yikuzo kuthiwa kule generation curse, ikungalaleli uNkulunkulu, weqe imilayo kaNkulunkulu. Uthi wothanda uJehova uNkulunkulu wakho, ungithande mina Jehova uNkulunkulu wakho, ungakhonzi nanoma yini okudaliweyo kulo mhlaba, kodwa khonza yena uJehova.
Uthola umuntu esenomuthi wakhe ethi uwumuthi, uyakhuluma nawe, uyakhulumela kiwo. Ukhonza okudaliweyo, uyayithemba leya nto leya, awusamthembi uNkulunkulu, uthemba isithixo sale nto oyiphetheyo. Ukholelwa ukuthi ungakhuluma into zakho ziyovuleka ziyolunga, isithixo lesiya. Ukholelwa entweni e-wrong. uNkulunkulu akathandi masenza ngaleyo ndlela. Uthi unguJehova uNkulunkulu wakho, omthanda umethembe, ukhonze yena yedwa ngoba yena unguNkulunkulu onomhawu, ohambela ngisho kubazukulu bakho. Cabanga uma usuyenze leyo nto, uhlupheke kuze kuhlupheke ingane zakho. Ngoba leso sithixo siyogcina kuwe ukusebenza. Wahamba emhlabeni abanye abana-direction yokuthi basisebenzisa kanjani. So leso sithixo siya-affect-a size si-affect-e isizukulwane sakho. Ngicela siqhubeke. Ungaliphathi ngeze igama lami. Umyalo wesibili lo. Ungaliphathi ngeze igama lami. Igama likaJehova uNkulunkulu wakho, ngokuba uJehova akayikumyeka uliphatha ngeze igama lakhe. Khumbula usuku lweSabatha, umyalo wesi-4 lo. Uthi, khumbula usuku lweSabatha, ulungcwelise. Izinsuku eziyisithupha uyakusebenza uwenze wonke umsebenzi wakho, kepha usuku lwesikhombisa luyiSabatha likaJehova uNkulunkulu wakho. Awuyikusebenza msebenzi ngalo, wena nendodana yakho, nendodakazi yakho, nenceku yakho, nencekukazi yakho, nezinkomo zakho, nomfokazi osemzini wakho, ngokuba ngezinsuku eziyisithupha uJehova wenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke ukukhu, waphumula ngosuku lwesikhombisa. Ngalokho uJehova walubusisa usuku lweSabatha walungcwelisa. Kuthiwa ulukhumbule usuku lweSabatha ulungcwelise, ulwenze lube ngcwele. Usuku lweSabatha ulukhumbule, ulugcine, ulwenze lube ngcwele, lubalulekise ngoba kuwusuku oluthandwa uNkulunkulu owaphumula ngalo esenze yonke imisebenzi. Uma kuthiwa gcina usuku lweSabatha, akusho ukuthi sonke sikhonze ngeSabatha kuphela. Ukukhonza niyaziqokela i-day okufanele nikhonze ngayo. Ngabe yi-Monday or yi-Tuesday or yi-Sunday or yi-Thursday, any day. Uyakhona ukuthi udumise uNkulunkulu, umkhonze uNkulunkulu. Kodwa ngeSabatha, usuku lukaNkulunkulu okufanele ulungcwelise, noma uwedwa usendlini, noma unomndeni wakho usendlini, ulungcwelise lolo Sabatha. Weke ukwenza imicimbi ngalo. Yeke ukwenza umsebenzi ngalo. Ningasebenzi ngeSabatha. Yabona ukuthi uSathane uliqhila elidala ngoba esikhathini esiningi sigcina sesisebenza ngeSabatha ngoba uSathane uyazi ukuthi lolo suku luqokwe nguNkulunkulu ukuthi usuku lokuphumula, akufanelanga senze imisebenzi ngalo. Uthola ukuthi yilo esibanjwa ngalo, sisebenze ngalo. Nokunanzelela kakhulu ama-funeral. Abakhona ngeMigqibelo ama-funeral, abakhona ngeSabatha. Kanti usuku lweSabatha ayiselosuku lokusebenza, umngcwabo umsebenzi. Ayisosuku lokusebenza usuku lweSabatha. Usuku lokuphumula, ungasebenzi wena, indodana yakho ingasebenzi. Isisebenzi sakho sikhulule siphumule ngeSabatha. Ngisho imbongolo yakho ayingasebenzi ngeSabatha. Konke okungokwakho akungabi khona okusebenzayo ngeSabatha. Kunikeze i-off, udumise uNkulunkulu ekwenzeni izulu nomhlaba nokwenza konke okusemhlabeni. Mbonge wazi ukuthi uNkulunkulu. ISabatha liwusuku lokuphumula olukhethwe uJehova. Yebo kulungile, akukho wrong ngoba abanye bathi thina si-wrong uma sikhonza ngeSabatha, ukuphumula kweSabatha kukuJesu, asiphumule kuJesu. No, ayikho into e-wrong ngokukhonza ngeSabatha. Kulungile ukukhonza ngeSabatha. Uma sifunda izincwadi ngale ku-New Testament,
uJesu wathi eqala ukukhuluma, wakhuluma kuyisabatha esinagogeni bekunini? KuLuka 4. Uma ufunda incwadi kuLuka 4, iyakhuluma ngoJesu laphaya uma engena esinagogeni ukuthi kwakuyisabatha. Ngizozama ukuyithola incwadi yakhona. Nayi incwadi yakhona. uJesu udelelwa ngabaseNazaretha. Uvesi 14 uthi, uJesu wabuyela eGalile ngamandla kaMoya, udumo lwakhe lwanda kulo lonke izwe langakhona. Wafundisa emasinagogeni abo edunyiswa yibo bonke. Wafika eNazaretha lapho wayondliwa khona. Wangena esinagogeni ngosuku lweSabatha njengokwenza kwakhe. Wasukumela ukufunda. Wanika incwadi ka-Isaya umphrofethi. Wayifunda incwadi, wafumana indawo kulotshwe kuyo ukuthi, ngeke ngifunde ngiya phambili, ngifundela just ukuthi nazi ukuthi ngosuku lweSabatha kwakukhonzwa nangeSabatha, babehlangana ngamaSabatha. Hhayi ukuthi ukuhlangana ngeSabatha kusho ukuthi akufanelanga kuhlanganyelwe ngama-Sundays. Sundays go to church uma ngabe isonto lakho lingena nge-Sunday, kodwa Saturday gcina iSabatha. Uma kuthiwa ulingcolisa, ungavuka ekuseni uqala wenza i-washing ngeSabatha, uyalingcolisa usuku lwakho lweSabatha. Kufana nomuntu ophethe iphepha elimhlophe, yabona amaphepha la ama-type esiphrinta kuwo, esithayiphela kuwo, ama-plain sheets amhlophe. Uma uvuka ekuseni, iSabatha linjalo, lingcwele, linjalo, linjengama-plain paper lawa amhlophe. Linjalo iSabatha, lingcwele, lihlanzekile. Wena uma uvuka ekuseni wenza i-washing, uyaqala, uyalingcolisa lela phepha, uyalingcolisa iSabatha. Uma uvuka ekuseni uqala uthukana nabantu, uyalingcolisa iSabatha. Uvuka ekuseni uqala wenza imisebenzi yakho, lokho likhuphuka ilanga, lisashona ilanga, uthi kuthale kangaki, wenzeni? Ulingcwelise lolo suku lolo. Lingcwelisile iSabatha. Kanti uJesu uthe ofuna ukungena ekuphumuleni makagcine imiyalelo. Imiyalelo iyishumi. Uma usukhupha iSabatha wena ongasaligcini, kusho ukuthi wena ugcina imiyalelo eyi-9. Owesi-10 lo awuhloniphi, awunandaba nawo. Bathandwa, kufanele siligcine iSabatha. uNkulunkulu uyathanda ukuthi sigcine iSabatha. NakuNew Testament sengikhulumela kulaba abathi akufanele sigcine iSabatha, iSabatha linguJesu ngoba uJesu wathi uyinkosi yeSabatha. Ubone ukuthi azange kume ukufundiswa ngeSabatha, azange kume ukushumayelwa ngeSabatha. Kuthiwa uhambo lwesibili lukaPawulu lukaPawulu eshumayela eThesalonika. Kwathi sebedabulile i-Amfipoli ne-Apoloniya bafika eThesalonika, lapho kwakukhona isinagogu labaJuda. Uvesi 1 lo. Kepha uPawulu njengokwenza kwakhe wangena kubo, waphendulana nabo amaSabatha amathathu, ethathela emibhalweni, ebavulela, ebachasisela ukuthi kwakumele ukuthi uKristu ahlupheke avuke kwabafileyo, ethi futhi uJesu lo engimshumayela kini unguKristu. So, wayeshumayela ngoJesu ngamaSabatha. Akukho wrong ukukhonza ngeSabatha. Uma uzwa umuntu ethi ningakhonzi ngeSabatha, abakhonza iSabatha abangeke bengene ezulwini, no. Ivulele incwadi khona. Kwakuvele kukhonzwa ngeSabatha, kwakushunyayelwa ngeSabatha. Akunalanga ukuthiwa leli akushunyayelwa. Every day you can shumayela anytime. But ku-Old Testament kuthiwa uMose naye wayebafundisa ngamaSabatha wonke. Umoya kuvesi 18 iyasho futhi kuthiwa ukugcina kuhambo lwesibili lukaPawulu eseKorinte nase-Efesu, washumayela esinagogeni ngamaSabatha onke, wazuza abaJuda namaGreki. Nguvesi 4 loyo.
ngamasabatha kuyakhonzwa, kuyashunyayelwa, kodwa okubalulekileyo kakhulu yikugcina isabatha. Zigcinele wena isabatha ulawo khona, noma uyangena inkonzo ngesabatha or not, kodwa lawo khona noma usekhaya gcina isabatha, ulingcwelise, ulenze libe ngcwele. So ngiyathemba ukuthi impendulo ngesabatha niyitholile. Ungazisoli uma ukhonza nge-Sunday or ukhonza any day during the week, kodwa isabatha ligcine on your own wena la ukhona. Udumise uNkulunkulu umdali wemvelo yonke oyibonayo emhlabeni. Ngegama leNkosi uJesu asibonane futhi kuvidiyo elandelayo bathandwa. Ngicela nishere, ni-like, ni-subscribe. Sobe sesikhuluma kuvidiyo elandelayo, sesikhuluma ngendaba yeminikelo nabaprofethi bamanga, nabafundisi bamanga. Ngoba ngesinye isikhathi sisuke sesinikeliswa nje, ubone ukuthi manje sesiphoqelekile ukuthi sinikele. Insindiso manje seyiyathengwa, kanti insindiso iyashunyayelwa, umuntu ezwe ekholwe bese uyasindiswa. Ngegama leNkosi uJesu, nibe nosuku oluhle la elikhona.